I got double. 6 is the color. Five. Five. It was a cancel. Yeah, so that. Bilang show dude. Nothing else actually. Asad. 4. Amakeza manje. O 3. Again. Mshawulo mbona mshawulo ngalo mina ngibona nje number 3 saduthi kancane sisabe kancane nje for labaya number 3 cishe ngabiza elinye igama cishe ngambiza ngelinye igama angazi noma lisasebenza phela amavikela mbuso kunjalo nje asheshe amagoba sizosamba u3 amavukela mbuso guys yazi bafethu it's not ukuthi abanye abantu bayazi beyijethe ipoto ngiyamthanda angijwayele ipoto aze ngikhulume ngisho naye ngikhuluma nemanager yakhe but bafethu yasebenza lo yazi siyabonga of number 1 no number 2 obvious basebenza ngaphe kwayo but for into engiyibona kuma numbers kaPort isonto nesonto hayi right and then wonke umuntu oyi top 6 bafethu yasebenza kungabe sengathi ngisho umuntu oyedwa but bengisho ngokukhula kwama numbers omuntu it's not ukukhona umuntu engisupportayo then angazi ke live number 2 noma siqale ngo1 Let's next week is your somewhere. Number okay, I say this about to send this card, yabo. Number 2. Okay, if I'm with number 2, when I'm going to right, 1. Honestly speaking, umuntu akabonga bafethu for support nokubambisana okukhona emcimbini, especially induna umuntu asebenzisana nazo eduzane. Akuyona kumina into encane. Honestly speaking, ukubona urank emi nomhlawulo njengamanje uyabo naba vela right so lento ikhomba ukuthi whatever we are doing la ayikho personally umdlalo nje kamaskandi yabo it's into enkulu kabi ukubona amavukela mbuso njobe la emi nabantu bamageza. It shows ukuthi as much as we competition but I understand ukuthi kusemculweni la asibi, so that's what ilokho sicela ukuthi nangelanga lomcimbi siyacela manje unibona nimi kanje, siyacela manje unibona nimi kanje, whoever wins ngelanga lomcimbi yabo, because the moment isibona nina nilwa ila enikhatha khona abantu enibaholayo yabo, manje naqala nalwa nikhatha abantu enibaholayo, so siyacela ukuthi unibona nini kanje. Right, asiqhubekeni. Number 2.
Angisubscribe mina futhi angithengeli mina. Unumber 2 bengilindele abantu bebe 900. Yabo. Ngoba sebefikile nge-5 engabusho number 2. Unumber 2 ikokamelisha. Number 1 lalela uyazi mina nitshe number 1 mhlawumbe seniyamazi uyazi ukuthi ikhuphuka nezakho le okenze kweminye imicimbi la kuyenzeka okenze kweminye imicimbi la kuyenzeka unumber 1 Khuzani. Khuzani damlete.